Ngiyabonga ukabadele wakithi kuhleni kumaNazaretha. Ngibonga ukuthunywa ezulwini. Ngiyacela-ke Nkosi yamakhosi ngikhulekela isibusiso umfowethu akhe ngibelelela Inkosi ingibusisele. Bantwana basezulwini ngiyakhuleka ezulwini ukuba uNkulunkulu wethu unyazi lezulu lungaqheli eduze kwami, angifihle abantu bangangiboni, futhi uNkulunkulu ophambi kwethu angene olimini lwami, ngibe yispeaker ngisho lokhu abangithume khona. Ngicela ambheke, ngiyocela ukwedlula engomeni eyisithupha amazivesi amathathu. Sibonga usithanda kwathi noma esazi ukuthi lo mhlangano mkhulu kangaka sakhohlwa sabe sesiyakhohlwa ukuthi le nyanga inyanga yomhlangano
sithi masihamba lapho phakathi komuzi, ingilosi ezikhona la zisibone, sifunde nokuhamba kahle phakathi komuzi wakho, siyele ukucabanga okunye okungafanele singezelanga khona. Ihlabelelo noma amahubo zokuqala abaphethe amabhayibheli bale kulo uyabusiswa umuntu ohambi ngokuyala kwababi. engathi-ke bantwana benkosi, uma siphakathi kwalo muzi singakhulelela ukubusiswa futhi singahambi ngokuyala kwababi, Ongemi endleleni yezoni, siphinde singahlali enhlanganweni yezoni, ongahlali nasenhlanganweni yesigangi. igangi eziningi. Kanti okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Izigangi eziningi ukuthi uma uhamba uzwa abantu bekhuluma bengakhulumi kahle, bethi umbona nje efuyile inkomo zihamba, ezinye zazo zifika ngonyaka. Uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi, ongahlali nasenhlanganweni yesigangi. Kanti ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Indaba esihlangene ngayo lapha bangcwele ukuba sizothokoza emthethweni kaJehova phambi kaNkulunkulu wethu unyazi lwezulu, Ozindlayo ngemithetho yakhe ngemini nangobusuku. kodwa imicabango yethu kufanele ibe yinye. Sicabanga ukuthi ushemba phakathi kwethu unyazi lwezulu singathokozisa kanjani. Yena uyoba njengomuntu otshaliweyo ngasemfuleni yamanzi. Yebo, Uyakuthela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo. kodwa uma ucabanga ngoNkulunkulu phakathi kwethu, uNkulunkulu osithandayo, kufanele wazi ukuthi uyofana nomuthi otshalwe phezu kwamanzi othela inhlamvu ngesikhathi sawo. Amahlamvu Ngoba lo nkulunkulu esinayo unkulunkulu phela lo esinayo. Noma bangathina abantu kodwa lo esinayo unkulunkulu. Ngizokutshela uThixo wami. Yeah. amahlamvu awo ayikubuna, kothi konke akwenzayo kulunge. Yeah. Ababi abanjalo, kanti banjengamakhona emuka nomoya. Ngalokhu ababi abayuma ekwahluleni, nezoni enhlanganweni yabalungileyo. Ngephi Baba
Uma ihamba imoto ngithi ngizama ukwehlisa isipidi, uma ngithi ngiyanyathela i-Big Village, hayi isiqangeke. Ngithi ngizama ukuyehlisa ngamagiya, igiya lingabe sangena lithi kwe. Ngithi ngithindukhiye, ngithi ngiyicima ibisiyacima ngapela bese siyalokhu seli. Hayi ibisiqangetheka ngapela, ngihamba nomfana, akayi ngisho esotweni lomfana, kwashwela cala kweshebe. Kodwa ngicobela kakhulu laba bezela abazozivakashela ukuthi hayi beze uNkulunkulu. Samemeza sathi weshebe yaya weshebe la yakala manje yagudu usebe lomgwaqo kuyahlela yasiqonde kanje khuluma ngoNkulunkulu yasiqonde kanje yashaya ucingo yathwala lokhu ucingo ley'nkambu yaphuma wathi umfana igwedlu ibhekisele ngithi lisikhiye ilophile manje. Sakhala sathi weshembe yafika esiseleni, yafika yashaya esiseleni, yagxuma yabheka phezulu, yaphenduka yaqonda emthini. Ushembe uNkulunkulu. Amen. Lapho sesibona ukuthi manje iphikelele wena. Yafika yangena emthini, yashaya nje emthini, yafika yasima. Ubani kanti makuthiwa ushembe umabizo wasabela kanti ubani umabizo wasabela? Masiphuma lapho na longake naye waphuma wabheka le, nami ngaphuma ngabheka le, sayoshophinga. Ngathatha ucingo ngafonela ekhaya ngathi hawu bongani uNkulunkulu la ezansi lapha kukhona imizi. Bakhuphuka abantu basibukela bakhuphuka abantu abezela kithi le ndawo ekhuluma ngayo bayazi. Uma ngabe ubheke ngasesandwane, uma uthi ekheyi mawuvule ekheyi uzoshona ngaphansi uthi ilapho wakwenzeka khona mhlawumbe sasolanda lapho ngekhaya. Kodwa ngoba sinoNkulunkulu esize kuye akwenzekanga lula. Ithi-ke incwadi esiyifundile uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwalapho, ongene endleleni yesu, othi noma uphuma uze enkonzweni noma uye enkonzweni noma ubophe imithwalo, abantu bonke bakhulume bathi wosibeka, bengasho ukuthi uma ngabe izulu likhona lingangenwa yilona nami ngangena. Walikhona indaba enjalo. Sithi siyamazi umuntu kanti umuntu ngapha kulelinye isayidi uphileni impilo, ngapha kwelinye uphileni impilo. Amazi ukuthi ezweni lakini bakwazi kanjani. Futhi angazi ukuthi lo mbuzo umubuza ngani. Noma bayasho nje badawo khona indaba engayixoxela la. Ngathi ngigibele itekisi ngibhekejani kunezinsizwa ezimbili ezayihleli lapha ngemva kwami, zathi mangabe zibona ithempela ithe ushebe usemgokiswa amathempela asedwele lokiswa. Uthi omunye namasela inkomo zethu akhona
yini uShembe bamfuna? uShembe ubuye esifazini bambonile bayamfuna. Bafuna uShembe lo wasebuhleni. Bafuna uShembe lo khona okhonzwa yithi. Usuyasindwa uboni kahle ithi konke uyakuyifake ebhokisini. Ngelinye ilanga uyophumula bese uyabuya. Uphelele bantwana benkosi. Kodwa into esihluphayo nje yini? Unyawo lwezulu luphelele. Lunayo yonke into esidinga. Kodwa into esihluphayo yini? Amaphupho. Ngoba manje amaphupho esiwaphuphayo agijima nize nifuna ukuthi asahambe siyoke ufike uDavidoze kusebaba. Uyokhuluma iphupho uNkulunkulu. Deuteronomy 13. That's why. noma umphuphi wamaphupho
Lomfana yabona nabo 21 noma 22. Uthi sihlala. Nangu umfana ulalele nangu umfana wethu hayi umfana yakhe. Ya uthini mfana? Uthi ngicela ungise onyazini. Hawu yebo. Uyakwenzani onyazini? Ungapho oqala. Uyasho leyo yisho wakho. Ngithi kwa umfundisi wakho uDabeko. Ya wothi nonyazini. Ngiyokhuluma onyazini ukuthi ukhona ngibonile okuthiwa kufanele ngitshele unyazi ngithi wena ufuna ukuyotshela baba iphupho umnikazi wesonto uNkulunkulu. Ngithi hayi ngane yami hambe uyofuna umfundisi wakho. Yaqhubeka aninike isibonakaliso noma isimangaliso. Verse 2. yeah Nesibonakaliso noma isimangaliso sivela njengokusho kwakhe kuwe ethi masilandele izithixo ezinye ongazaziyo. uma kuvela umphupho amaphupho ethi ngibonile ukuthi nokuthi ebese kwenzeka njengoba kunjalo ithi iBhayibheli ungawalaleli lawo mazwi alomazisi nalo mphuphi wamaphupho ngoba uThixo wenu uyakunilinga ukubona uma niyamthanda uJehova uThixo wenu ngenhliziyo yonke yenu nangomphefumulo wonke wenu na. uthi-ke ushele ngokuba uJehova yabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo uboyiphatha kahle indolala kuyo ukuze uJehova angacanuki ukuze abuye ngephupho. Hayi bantwana basezulwini asibheke lapha esitezi asibheke unyazi lwezulu kuphela. Silapha emnambithi silapha emnambithi ufika umama uthi mfundisi angayikhuluma umfundisi uthi yakho le ngisenonyazini ngiyokhuluma onyazini kukhona isibonakaliso engisibonile ngifuna ukuyotshela unyazi ukuthi ufanele benze njani. Uyotshela uNkulunkulu ayikhona akugcwale kithi uNkulunkulu phambi akugcwale kithi ukuthi lamaphupho esuke siwaphupha amawongo. Uyazi iphupho ukuthi noma uphiswa umthambo ulele ebese bakhona into ephuphayo khona uzophapha usiyogana. Uthi na uthi yacabanga ukuthi awukahle kusho ukuthi bengivuswa ukuthi angiyogana usufuna ukuyetshela uNkulunkulu udrayiva wesitimela. Hayi nazo muntu driver oyidrayiva lesitimela asilandeleli yena uzebona nje niyawumlandela uJehova uThixo wenu nimesabe nigcine izimemezelo zakhe. Unyazi siyakulandela simesabe sigcine
silalele, ufuna silalele unyazi ukuthi lithini, nimkhonze, yebo, ninamathele uye. Ukukholwa kwethu lapha kuhamba asazi bobaba thina abanye siney'nsukwana sikhona lokuhamba kwakukhona izinto okuthiwa zenziwa kwakukhona izinto okwakuthiwa mawuziphathile uzohlala 7 days ngaphandle ebese uyabuya uzohlambula. Manje abantwana basezulwini ukhona manje into ekhona esingazi ukuthi uNkulunkulu wethu siyongena ezulwini. Ngoba njengoba silapha sonke iqiniso lithi wonke nomunye ufuna ukuya ezulwini. Ukhona ongafuna ukuya ezulwini? Sonke sifuna ukuya ezulwini. Kodwa manje ikhona indaba ekhona esiyibonayo njengoba sihamba nje. Ubaba uNkulunkulu wethu inyanga yezulu uma uqala umbusazwe ugqama emhlabeni uthi ningangeni ey'nhlanganweni futhi ningezi nazo la andibuya amazi mhlawumbe yini engezwanga ukuthi labuye lasho ukuthi asize nazo ngoba bahambe iNazarethe kuyahatelela kuthiwa ngiyuhambe emhlabeni noma sekuphuma kuthiwa lapho sengiphuma emasangweni. Kodwa uma unamathikithi amabili kuyokwenzakala. Ukhona umuntu ongakhonza amakhosi amabili, enye uyenze njani? Uyoyizonda, enye uyawuyithanda. Sibuye Kenani. Sibuye Kenani. Masibuye Kenani, ngicela ukuthi inkulumo yami ifane nesitimela. Isitimela siphumele ngaphandle kaJantshi sishawa sendleleni yaso. Sevela ukuthi ezweni lakithi sekulimele ingane ey'ntathu zethempeli elilodwa.
beyihlangabeze i-Congress kuyongcwatshwa ngoLwesihlanu bese ngiye ezulwini kuNkulunkulu wethu unyazi ezulu uNkulunkulu wami bese ngiyamazisa abasiyangivumela bese ngihamba abesethi umfundisi Mavunga kuyaphezela kodwa ngoba uNkulunkulu ngikhulumile ufakazi nangu uma sifika lapha kodwa ngikhuluma ngamathikithi amabili ukuthi ngesinye isikhathi uzohamba wena mfundisi unamathikithi amabili kwesinye isikhathi uhambe wena mvangeli unamathikithi amabili uhambe wena mshumayeli unamathikithi amabili iyiphi ingilosi ezohlala nathi sase siyafika sathi masifika le safika umsebenzi usuqala umphathi wohlelo wabo kwakushiwo ukuthi hayi uthe mafika esikhathini sokuthi ufundwe izwi hayi wabona ukuthi hayi into engekho hayi basebehlangana basebephuza iqubulo basebethatha ibhokisi belisa phezulu ngase ngiyabuka ukuthi thina sizongcwaba iNazaretha sizongcwaba amaNazaretha angisho ukuthi ngithe inkulumo yami ngicela ifane nesitimela esithi masifika kukhona usendleleni ushaye usuduka njila ngalibalele wemiyathanda ukusilandela yakhona nto emingaphezulu ukuthi la sihamba khona sihlangabezana nayo sathi mase sifikile bathuneni baze badraya into ongakazi uyibone badraya sabe sathe siyacela ukuthi asifunde incwadi lekufanele sifunde ewumthetho elinye iqembu lahamba nomfundisi Mavunga waya ngale ufunda incwadi kuphi khona ithini inyanga ezulu ubaba inyanga ezulu uthi ningangitsheli Kristu ngaze ngakhuphula izwi ngathi asizuzungani phela kodwa-ke ngibhekise kuwe ukuthi njengoba uwaphethe emabili amathikithi sitshele manje ukuthi kuyokwenzakalani uma usuhambile emhlabeni. Sitshele sazi ukuthi hayi mina ningezi
Ngoyisuku phela siyabuka nje basabi. Ukhala ucingo umfundisi usifana sehabile. Uyangcwatshwa ngela lethini. Hayi bese ngisuka ngiyakho. Ngiyawahambela kakhulu abantu. Amalunga ngiyawahambela ngiyena umfundisi othi ungcwaba umgcobo. Ngiyawahambela phela amalunga. Uma ngifika sifaka inkonzo ngoba nazaleka isikhulume sisaphila. Ngiyazi ukuthi njengoba singaka nje imindeni yethu ayikho umuntu khona. Kodwa masango sidaba yethu sisaphila. Ukuthi inkonzo yakho ayayitholi indawo. Sayifaka inkonzo seqede. Themba sekuphula kiyo emathuleni. Wasekhama umfana uphethe 5 liter wathi cha. Siyahabelela lapho sengiphume masango. Sathandaza. Themba sekuthandaza zafika izizwe zadawe. Lesi wekusigaba lesi bekuyisigaba ake isidedele. Nathi simvalele semendele esimazi ngayo. Waziwa kanjani lo ezwe lakini? Ezwe lakini waziwa kanjani? Basebesha bathi sho bangathi baba sho yisho. Bathi ngoku intuze esho ngoku. Basebegijima nalo iNazaretha. Basebegijima nalo ngasengibona ngasengenza ngithe uma ngithi ngimduduze namathuna wasekhama umfana ephethe 5 liter. Kodwa lokhu ngikhulumela kuwe ukuthi lungisa indlela yakho usaphila. Mangabe ungafuni ukuthi size futhi shona kusemanje ukuthi hayi mina ngiyokuyethela umndeni ubone. Wena yathanda usilandela. iNazaretha sehlambululi sihlambululi kahle yebo phela uNazaretha uthi abesedlula umfana no5 liter wena yini umbuza yini ephethe la athi delisi abesiyabuza omunye umshana walapho athi yivumo yini le athi athi kabani ivumo athi yami nomama hayi lungsana awuhlabe ngindondolo enkulu ubusudala ubusuthi bafowethu noma bodade wethu njengoba ngihamba le ndondolo ngiyanazisa ukuthi mangifile noma ngabe ngidutshuliwe noma ngabe ngenze njani kodwa anodedela inkonzo yami ningangcolisi hayi bese ngithi mina hayi le ncwadi ngiyifune sifunde la ingcwele angizezukuyifunda ngoba manje noma ngisathi ngiyakhuluma abese duma umfana athi qala ngabele ngaphakathi
efuneni abe siyakhe ufuna kula eNazaretha awesengikhetha kunendawana ethi kwenyukela lapho abesengenyuka ngithi mangingenta ngikhuluma umjiva kaShebe ugaxe ehlombe ukubela hambela badalo hambela Nazaretha asilungise sisenyamhlanje nomphefumulo kolunye usuku ngizixoxa impela ngoba ngiyayibona mina ngiyayingcwabe kodwa ngizama ukulungisa ukuthi asilungise ukuthi ngonyaka loyo hamba ngawo uhlangane nonyazi wezulu umoya wakho ufike kunyazi wezulu kodwa ngithe inkulumo yami ngicela ifane nesitimela okusendleleni uma kusindile ufike uyilungise indaba yakho bese kulimala omnye umfana bamdukule usibani baseduthulo uyafihlwa ngelanga thile ebese siye ngiphuze ukufika kanani ngifike umvangeli nabashumayeli sebephambili bese ngifika ngiyabuza ngithi bathi hayi sesimhlambulule ngithi ngiwubonile nomndeni ngoba umuntu mayefike kanje edutshulwe kukhona izinto aphathiswa zona abanye baphathisa iy'nhlamvu abanye baphathisa iy'nsisi abanye baphathisa okunye nokunye bathi hayi kuthiwa uzongcwatshwa ngoMnazaretha bese ngithi mina ngicela ubaba ekhaya abesiyeza ubaba ekhaya kodwa ngikhulume ngalo ngikhuluma nawe ukuthi ahambe uyolungisa bese ngiyakhuluma nobaba ekhaya ngithi angazi ngiyazi ukuthi uma umuntu elimale kanje kuyenzeka kube khona okwenziwa athi hayi uqinisile mfundisi thina nje ukubona sambe impela sambe kakhulu ningabenzi lutho iNazaretha ningayenzi lutho kulunge singene ehleleni sishaye inkonzo sishaye siqede ithi nabephuma bebhekele hayi bese ngigomonga ebese ngihamba kushiye udlala so ilungisa kanjani lento uma ngabe wena uwazi umndeni wakho ungewena oyilungisayo uyoduka ngosuku lokugcina Ngidrive isitimela sonyasi uluthe unyaka ngidrive isitimela sakhe
sekuhamba inkosikazi, inkosikazi ka-14, inkosikazi yebhali. Inkosikazi uma ihamba bese siza sayibuka sathi hayi lo uyongiphatha umsebenzi kaNkulunkulu. Uma isehambile hawu bese leya abashumayeli emindenini athi umvangeli hayi uzoya nami ngoba ngihlobehlobene lapha. Ebusuku ngo-9 bakufonele bathi hayi mfundisi ungaseza mina ngizoza ekuseni. Bathi ungamseza hawu yini? Bathi hayi izanuse ungabona. Ungayibona izanuse zigcwele indlu. Kodwa ngikhuluma ngale ndawo esisebenzelayo lena nje sikuyo esisebenzelayo ukuthi uma amathikithi emabili siyoshonaphi? Uma emabili nje amathikithi hawu kanjani na? Uthi indawo anokusho seziyikhombile zathi uzophuma la emsamo. Bathi namhlanje ithina esinomlindelo unina kulikusasa nini. Ndayeke isitimela. Abalevi 2026 wenathanda usilandela uma wesilisa noma wesifazane ewumlozi noma eyisanusi akulawe impela. Hayi asinayipromote bangeke. Asisukuyipromota bangeke. Lapha ekhaya lithi kwakukolonti udade wabo kababa wayethi mayefikile ekhaya athi ubaba akaphakele emcakwini abayawazi abanye abantu umcakwini akaphakele emcakwini aphakele kulomcakwulo uyozahambe uyothi mayesehambile awuthathe ubaba aphumele nawo ngale yomuzi afika ukuphakaza ubulala. Senze njani manje? Senze njani manje? Kodwa konke lokhu ngikhulumela ukuthi sifuna indlela ekha sefuna indlela
uNkulunkulu esimkhonzayo uyazi lezulu akasiphi ukuhloniphana. Ukuhloniphana kuyafaneleka. Uyabona njengoba ekhona nje uBhele akufanelanga uBhele ezwe sekuthiwa sengidavuze ngathebeni nakaphethe. Ngibe mina ngingabi yena bengazi. Uyafika laphana uyakhuluma uzama iqembu ezohamba nawe. Haya. Asihloniphane. Umshumayeli akavunyelwe kuleli bandla ukuthi umshumayeli ashiye ithempeli lakhe ayoshaya umthetho kwelinye ithempeli. Umvangeli kuleli bandla akavunyelwe uphume esini nakagotshele sona. Kwenzelani manje? Lokhu kucabana okungaka kudala yilabo bantu abenza lokho. Ngoba ngeke ngithume. Asihloniphaneni bantwana. Akekho umshumayeli mvangeli esenyuka ngene leyathempela atheke ngene leyathempela. Wenzani leyathempela? Hayi bantwana benkosi, bengifisa ukuthi sikhombisane isikhathi esomnikazi waso. Ngiyabonga uBabadele, ngiyabonga lalela abadala amphawuphala singabasengozini faka nonkobazi bathile. Ngiyabonga Thixo buyisele ezulwini. Siyabonga amazwi